baba umkhwanazi namaphoyisa abadlali konke lokho kufanele nibuze ukuthi kwenziwe yini ukusenza amaphoyisa kube kuhle kangaka ngoba sekuphethe inkatha iholo uhulumeni ngathatha umnyango lona wezokuphepha komphakathi nokuxhumana ngawufaka ehhovisi kaNdunankulu naqala laba khona ushintsho ekusebenzeni kwamaphoyisa kwaZulu-Natal okusho ngamanye amazwi inkatha la ebamba khona noma la inikezwe khona ithuba uyaba khona umehluko ngithi ke bakwethu ingadidwa umuntu nemlayezo ehlukahlukene siyiqembu thina elibumbene siyiqembu futhi sengathi kuhle ukuba namavolontiya nano comrades abanomgogodla abazi ukuthi mabehleze enkatheni besebenzela inkatha ngoba bazi umgomo wayo naneqiniso layo bazoma nje kodwa ke sinezimpi ezinkulu okusafanele zizilwe njengohulumeni njengokuxosha labantu bokufika lapha abangenazi incwadi zokuba lapha kwaZulu-Natal lo mkhankaso loyo siyawuqhuba sathi niyanibone lapha kwabe indaba sihlasela indawo eziningi sifike sibathathe namaphoyisa bese Home Affairs abalayishe ngamabhasi bahambe nangeviki elizayo nje kukhona indawo engizohlasela kuyona ngoba ngifuna kwaZulu-Natal ukuthi nosahlezi lapha uma engwangaphandle engenayo imvumo yokuba lapha azi ukuthi uhlezi ngesinqe sodwa bakhala abanye osisi ngifika kwenye ifemu sibabambile lapha eStenga be more than 200 bathi kodwa manje ngoba bengane zethu laba ngase ngiphendula mina ngathi cha makunjalo phela bamba ufuna imvumeko omngcono ke bangene ngesango bangena okusemthethweni ngoba imali eningi kahulumeni ichithwa laba bantu bangena emaklinikhi ethu ingane zabo ifunda ezikoleni zethu imali okufanele ngabe isevisa abantu balapha isevisa abantu abalapha ngongekho emthethweni nalapha nje Mgungundlovu kukhona abanye esababambayo namaphoyisa abangaphezulu ka100 kodwa ngisazongena lapha ngiguduze lezi zitolo lapha edolobheni ukuze siqede idakamizwa sikwazi ukuqeda nalaba abagcwele lapha ezitolo abangenazo imvume ngoba sizongena sifuna ukuyiclean kwaZulu-Natal ngoba lamathuba omsebenzi atshontshwe laba abantu abalapha ngongekho emthethweni kufanele beqashwe nina kufanele ngaba nikhala ukuthi anisebenzi mina kodwa manje amabhizinisi nezimboni baqasha abantu bokufika abangenazo imvume ngoba benzela ukubakhokhela imali encane bazi ukuthi wena uzofuna a minimum wage manje ke ngithi wonke imikhankaso loyo ingakho emkhankasweni esayithembisa siyokhethweni njengoba ngathi nje ngiyoqeda ukuthi umuntu mayifuna umsebenzi kufanele abe kuthiwa uma usuna 35 kaphezulu ngeke uqashwe lo mthetho sengawuqeda kwaZulu-Natal ngoba kuthi ngoba siyazazi izinto ezikhathaza abantu bakithi thina kwaZulu-Natal manje umsebenzi wethu ukuthi asilwisane nazo zonke inkinga silwisane nezigebengu cishe niyabona nokusebenza amaphoyisa ukuthi kuhle kangakanani manje ngigade ke manje ngoba njoba uyokhethwa nonyaka ozayo abanye bazogqoka izikipa zethu masiqubula bazisho kanye nathi kanti bayazi ukuthi abasebenzeli thina bacashile nje masithi comrade nabathi comrade kanti bazama ukwakha umonakalo bayasebenzela kuphi nendawo ngoba neqembu lakhongolose libe nenkinga enkulu nje ngenxa ukuthi bahlale ngaphakathi kulona abanye kanti bayazazi ukuthi sebeyokwakha iqembu elisha bakhela ngaphakathi manje ke leyo nkinga nathi ngasivelela asikugadeke lokho nathi ukuthi kulolu khethe siyakulona luka 2026 olungonyaka ozayo singahlali nabantu
abayoqhamuka ngale sebedayisa ngomzabalazo wabantu ngoba umzabalazo wabantu kuleli iqembu lenkatha abanye nje bayazenzela kodwa umzabalazo wokuletha ushintsho empilweni zabantu ukuleli iqembu le-IFP imali yazo okufanele inikeze ukuthi imali akho yona kuze kwafanele sihlale phansi ufuna amaqhinga ukuthi senze njani ukuthi izikole zikwazi ukuthola usizo ngahlala ke nongqongqosho wezemfundo nongqongqosho wezimali sakwazi ukuthi singakhotholoza kuphi kodwa iqiniso lithi sifike esikhathini lapha khona imali engekho khona manje ke uma sekuhulumeni imali ingekho kuzoba nzima okwamanje kodwa kufanele sisilungise leso simo leso ukuthi sigcina imali isikhona sekunozinzo kuhulumeni bese ke siqala ke inhlelo nani nonke nizothi hayi seniyabona manje kodwa ke omningi siyazama ngoba nalapha eMaritzburg noma ngaphethe thina siyahlala thina nabaphathi bakhona nemeya zakhona siyahlala nabo nemeya zakhona thina sikhulume nazo ukuthi nazi inkinga nanka ama potholes nampu utshani bukhona lapha edolobheni futhi ngiyangibona ke mase sikhulumile ngibona ngaphela sebeqala bevala ama potholes ngibona besika utshani lokho kubuyisa ithemba ukuthi ubukhona bethu sicabanga ngempela ngeinkinga ezithinta abantu sizama ukuxazulula inkinga njengoba ngikhuluma ngodaba nje inkinga esisanda kuyixazulula okuyinkinga yezikole